umuzwa wokuthi isikhathi esinjani lesi esiyophumela kuso. Lokho kuyinkululeko yethu sonke le esiyo namhlanje, okuyimpilo engqondo yethu sonke, amathuba alinganayo, ukuhlonishwa amalungelo ethu, nodaba lomhlaba kanye nokwabiwa komnotho kubantu bonke bezwekazi iNingizimu Afrika, ikakhulukazi abantu abamnyama bebecindezele. Angiqale ngikucacise Mphemba njengengahamba kakhulu ukuthi lapha phakathi kwethu ayikho noyedwa ophikisa ukuthi lolu hambo lweminyaka 30 akukho esesikuzuzile. Njengezwe kukhona izinto esingayibala eziwukuzuza kwethu kule minyaka. Uma ngingabala phakathi kwakho, ngingabala yona intando yeningi le esikuyo, inkululeko, ngingabala umthethosisekelo wezwe lethu nakho konke okuqukethwe kuwo. Ngingabala igaba zonke zesishiyagalolunye, chapter 9 institutions, okuyiwona asekela intando yeningi yethu le esikuyo. Ngibale zonke iy'nhlelo zezenhlalakahle neyisekela labo abahluphekayo phakathi kwethu. Lezi zinto engeke siy'hlalazele esigaba esihle sisihambile njengezwe. Kodwa ngiyafisa Mphemba kusho lamlazi ukuthi udaba olumqoka nokuyilona olubalulekile kithi akusikhona ukuthi yini esiyizuzile futhi ngakanani, kodwa yilokho esingakuzuzanga kule minyaka engama-30. Okubaluleke kakhulu kulo mzuzu esikuwo namuhla ukuthi le mpumelelo yethu ayingasenzi ukuba silutheke, sikhohlwe izimo ey'phambi kwethu besiphila kuzo nsuku zonke. Asingavumi ukukhohliswa ngokugxiliswa esikhathini sethu esingemuva ngokungathi asinalo ikusasa futhi asinazo iy'njongo ngekusasa lethu eliqhakazileyo. Iqiniso ngelithi izwe lethu lilengela engozini, ikusasa lethu aliqiniseki. Ayikho indawo lapha eThekwini noma ayikho indawo efana neTheku sisifundazwe engufakazi ukuthi izwe lethu liphumile emzileni sisomnqemenqeni uqobo lwakhona. Leli dolobha elaziwa ngeTheku elikhulukazi belidume ngazo zonke izathu ezinhle ngesikhathi esedlule. ITheku belaziwa ngokuthi ubelikaBhanana ngoba kuyigama belinikeza umqondosimo ochaza umuzwa wempilo ebuthebelele ephumelelayo nengcono. Umbuzo lesinawo lesingawuphakamisa namhlanje ukuthi bangaki phakathi kwethu njengoba silapha nje abasakholela ukuthi lapha eThekwini belikaBhanana. Ngiyakholwa ukuthi abaningi bethu sebakhohlwa lokho. Angisayiphathi-ke iy'ngane ezalwe ngemuva ayikwazi ngokwazi ukuthi iThekwini lake labizwa ngegama elinjalo. Lokhu nje kukodwa kubufakazi bokuthi uhulumeni ophethe uyilahlile indlela, kuningi kakhulu okusilahlekele. iThekwini belaziwa njengesizinda sokuqala kulesi sifundazwe somnotho. Belaziwa njengendawo ekhethwayo yibo bonke abatshali bezimali uma ncakuza kwezokuvakasha. Belidume nangamachweba ethu nabeheha abatshali bezimali. iThekwini belaziwa futhi idume ngamabhishi ethu nabengumongo obuheha ezokuvakasha. Ngisho nabezimboni uqobo lwabo uma bekhankasa bebeqhakambisa amabhishi ethu emkhankasweni wabo noma ey'khangisweni zabo. Namuhla konke lokho sekungumlando, amabhishi ethu apha eThekwini asegcwele idle. Yilo kanye lelithemba futhi Mphemba obuthi uma ungena kulo ngazo zonke izindlela uhlangabezwe ngumoya ovuzayo oqandayo wolwandle ukwamukela kuleli dolobha likaBhanana. Namuhla akusenjalo. Zonke iy'ndlela ezifika eThekwini uma uzongena la ukhanga iphunga lendle elikwamukela iThekwini ngoba iThekwini iyanuka kakhulu, iThekwini inuka indle. Onke lamalokishi asinezi iTheku akhelwe ngabantu basemakhaya ngoba bezapha eThekwini ngobazi ukuthi eThekwini kunamathuba angcono okuphila, nalokho futhi sekuphenduke umlando. Kunesizathu abafowethu esisho ngaso ukuthi lokhetho esilakulo lumqoka kakhulu ngoba lizovivinya ubuqotho benu, lizovivinya ukubezela kwenu kanye nokuthi sineqiniso elingakanani kithi uqobo lwethu. Lokhetho luzonika nina zakhamuzi zaseThekwini ithuba lokuthi nibonise izwe lonke ukuthi senithathele ukubukelwa phansi ngabaholi mbumbulu.
kufanele nichazele izwe ukuthi niyalazi ikusasa leni mina eniyifisela lona nokuthi futhi lingeza kanjani lelo kusasa lelo.